Lilungile, lingcwele, liphakeme, ligcotshwe nguwe, lihlonishwa uyizwi lakho Baba uNkulunkulu. Nasekuseni-ke ngiyalihlonipha njengoba nawe ulihlonipha. Baba wethu, udumo lukufanele. Sebenza ngezwi lakho ekuseni, siyabonga ngoKristu inkosi, amen. Ake sifundeni lapha encwadini yamaHubo 118, sizofunda nje uverse 8 and 9. Kuhle ukuphephela kuJehova kunokwethemba umuntu. Kuhle ukuphephela kuJehova kunokwethemba izikhulu. Ekuseni ngiyabingelela ke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngizoba mfishane ngendlela emangalisayo, kodwa kunalamazwi abekwa uNkulunkulu enhlizweni yami athi kuhle ukuphephela kuJehova kunokwethemba umuntu. Athi verse 9, kuhle ukuphephela kuJehova kunokuthemba izikhulu. uJehova ulithemba elipheleleyo. Lithi izwi lenkosi ukwethemba kuye kuyisibusiso. Uma ufunda incwadi kaJeremiah 17 verse 7, lithi ubusisiwe umuntu othemba lakhe likuJehova, nothemba lakhe linguJehova. Okusho ukuthi ngempela lento esho uNkulunkulu namhlanje ukuthi kuhle ukuphephela kuJehova. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi siphephele ey'ntweni ey'phathekayo ngoba indlela esikhuliswe ngayo. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi siphephele ey'ntweni ey'bonakalayo ngoba kulula ukuthemba izinto ey'bonakalayo kunokuthemba into ongayiboni. Kodwa kunamandla ukwethemba uJehova, futhi kuyisibusiso ukwethemba uJehova kunokuthemba umuntu. Ngiyazi ukuthi kuney'khulu ey'phethe, kunabantu abaphethe ekufanele masibahloniphe, kodwa kufuneki babe yithemba lethu, ngoba once we make them ithemba kusho ukuthi sesiyamnenga uNkulunkulu. Bengifuna ukuvuselela lokhu ekuseni mntakababa ukuthi noma bekungenzeka ukuthi besuqalile ukubathemba abantu, noma bekungenzeka ukuthi busuqalile ukuyithemba izikhulu, kodwa ake ucabangele amazwi asho uNkulunkulu ekuseni athi kuhle ukuphephela kuJehova kunokuthemba umuntu. Kuhle ukuphephela kuJehova kunokuthemba izikhulu. Yebo kufanele mazihlonishwe, yebo kufanele masizilalele, sizwe futhi senze lokho abakushoyo, kodwa singabathembi ngoba wethemba umuntu. Lithi izwi likaNkulunkulu kuJeremiah 17 lithi uqale kusiwa umuntu othemba labo likubantu. Uma ufuna ukubusiswa ekuseni, uma ufuna ukuyizwela amandla ekuseni okuhamba noNkulunkulu, themba uJehova ngoba yena unamandla futhi wethembekile. Ake sikhuleke. Baba, siyalibonga izwi lakhe ekuseni, ligcobe uligcwalise enhlizweni yethu ngoJesu, amen.